Sanibonani. Noma ningangizonda, noma ningangithanda, noma ningayiblock i-account yami. Kodwa ekugcineni mawuhleli uyi-1 ukhuluma nonembeza wakho, uyazi ukuthi lento engiyenzayo ngiyenzela wena. Lalela ke, ngikhuluma nawe wena olungisela iphasika, wena olungisela iGood Friday. Awulalela ukuthi umbhalo uthini ngaleli phasika wena olungisela ngo-April. Lalela ukuthi umbhalo uthini. Ngivule incwadi yabaLevi 23. Ngizoqala kuverse 5. Ngenyanga yokuqala ngolwesihlanu. Ngenyanga yokuqala ngolwe-14 lwenyanga kusihlwa kuyiphasika likaJehova. Ngenza iphutha. Ngenyanga yokuqala ngolwe-14 ngoJanuwari ngeyi-14 lwenyanga kusihlwa ntambama kuyiphasika likaJehova. 6. Ngosuku lwe-15 lwaleyo nyanga kungumkhosi wesinkwa esingenamvubelo kuJehova. Niyakudla isinkwa esingenavubelo izinsuku eziyisikhombisa. Ngithe ngikhuluma nawe wena olungisela iphasika, olungisela iGood Friday ngo-April. Yize ukuthi iBhayibheli lithini. AbaLevi 23 ufundo 5 no-6. Ngiyabonga kakhulu. Nongaboni uyozabone, onezindlebe zokuzwa uzwile, onamehlo okubona ubonile. Ngiyabonga. Nkosi yomsinibusise.